Into ke engiyibalulayo njengamanje ke ukuthi ke izolo ngithole nje isimangaliso esingithusile. Ngibona umfana omncane ongalami ngisho umqhumeni nomtshengiseni abantu abalandela after ushwini nomuntu ekhala ubhekumuze lithulu uthokoza ilanga ngokudumisa umaskandi ube phezulu nomfisela magubane. Kodwa ngibona engena ey'ndaweni ey'thize lo mcimbi lo mfana ungelovile iNigeria libhizi lichaza lapho ukuthi kubalulekile ukuthi kuhambe kanje kulokhu kuhamba kanje kulokhu kuhamba kanje kulokhu. Kungiphoxe kakhulu ukuthi ngibone kuvumbuka umfana omncane edaka utshwala ngalendlela esabekayo. Umthandeni uMgwamanqele ungiphoxile mfana wami ngothembile. Mthandeni imina lo ngizwe umlando womchunu. I'm the president of the Benga Nation. I'm disappointed and ngiphoxekile ngesenzo sakho sokuthi wena uhambe uyogila leya mkhuba. Imini ngimkhuba uyigila. Ngisho ungakasondeli zethu kwakho ukhona izinto obuvela uzenza izidedengu uzenze uyimoshe kanti ukhona futhi izinto obuzenza kahle. Unenhlanhla, unogazi, unalo futhi italent. Kodwa kungiphoxe kakhulu ngokungangabazi ukuthi ey'ntweni ezinhle kangaka usezenzile emculweni kamaskandi kulo shuni kamaskandi ngisho impi yakho nomgodi yakhandwa yimi. Ngakusho lokho futhi ngiyaphinda manje. Imina ingqwele yenu, imina uyihlo wakho, imina uyiseka khosana. Engakhanda lempi yenu after umgqumeni nomtshengiseni ngezathu zokuthi nina nikwazi ukuthatha umaskandi niwubuyisele ezingeni noma beyond lapho khona umgqumeni nomtshengiseni bewubeke khona. Kungilimaze kakhulu emoyeni wami ukubona udakwe ngalo liyahlobo, uhlobongela, ungahloniphi, uzodelela, wenza yonke imess oyenze izolo. Mfana wami awuhloniphi. Mfana wami awunangqondo. Futhi lento yenzile ingenze ngalimala kakhulu emoyeni akaze ngilale ngisho ingqondo yami ayisebenzisi ngamanje. Ukuthi uyenza kanjani nje ngale uthi usuka lapho wena wangena ku live lapha ngeza kuthiwa uyaxolisa. Awuxolisi ukudelela nje. Uqhubeka nokweyisa nje kakhulu elapho uzokhuluma ngamasende ke ogigaba ubuvele uqumde khona ukuthi uqhubeka nokweyisa. Emthandeni uyedelela. Mthandeni kumele uxolise esizweni sami singamabhinqa, esizweni sikaMaskandi akubalandeli bakho ke kanye nabalandeli bamaskandi. Mthandeni uyasidakelwa, mthandeni uyaseyisa, mthandeni usiphuza inyongo. Ngizokutshela mina manje mntakamashando mina ukhuluma njengamanje ungizwe umlando kamchunu. Ngithi mina mntakamashando uphumile esandleni. Uma benifuna nini ukusangana ngendlela ufuna ukusangana ngayo, sanganani ngendlela nisangana ngayo, nenze izinto efuna ukuzenza. Mangabe wena ufuna ukuthi umcimbi ekangelovi unekhalazo bekufanele umfonele, hayi ungene lapha uyobonakala uwa nomkhaba lapha ke uzothi bhala kaxa phansi ongelovi iNigeria liyashukuma nalo lilwa nawe. Lamasimba nje besobuka lapha aphoxa umaskandi kusasa sothi umaskandi awusupportwa kusasa sothi umaskandi awunakiwe uhulumeni awunakiwe umasipala kodwa futhi okwesibili wena umuntu omkhulu kabi endibeni kaMaskandi uyinkunzi ujikelele kodwa ukwazi ukuyophoxa abalandeli bakho ukwazi ukuyophoxa udako utshwala uphoxa isizwe sonke sababhinqa nesizwe sikaMaskandi. Abantu bekuthanda kangaka kuma nje abantu bawelwa imthondo ngeke balale emalawini nesenzo sakho mthandeni. Mthandeni uma ufuna ukuconfirm ukuthi abantu bakuthanda awukwazi ukuconfirma ngokuzovula amabhokisi eCalifornia ukuze ubone ukuthi awuthami namandla nakho sekufa abantu. Sinomlando kuMaskandi ukuthi kube khona abantu abalimalayo kwesinye isikhathi. Ngakho-ke ibalulekile lento yokuthi umcimbi kangelovi kufanele ubalulekile, umcimbi kangelovi kufanele uphumelele. Futhi umasipala uxhasile uhulumeni mayixhasile akasanga ukhona nohulumeni uthi angifuni ukukhuluma khona ngohulumeni ngikhuluma nesizwe sami la amabhinqa angikhuluma nabantu bepolitiki. Phumani nina setha ama-timer yokuthi mangikhuluma mina ngikhuluma ngani angikhuluma ngefitting game angifuni ngikhulumi ngalezinto lezi zikahulumeni. Hayi phuma nje ake yini angikho nje kini uNkulunkulu wami iqume kwanokoma angikhuluma ngawe idada angikhuluma ngalo Shabisa angikhuluma ngawe nokoza wethu hayi amhlangene Ntuli beda wethu lapha ngikhuluma ngendaba ebalekile la yokuthi ngikhuluma ngesizwe sami njengopresident wamabhinqa ngoba ngifana nobaba osebenza emayini osegoli oyozamela isizwe sakhe nabantu bakhe nabantwana bakhe kodwa mina ngithola ucingo ekhaya kuthiwa ingane ekwazena. Wenzelani amanyala mthandeni? Wenza amanyala mthandeni yakutshena mina. Bengangilinde nje insuku zimbili manje eyisele ekuthenini kube nomcimbi ngeSaturday.
futhi lo mcimbi fanele wenzeke, fanele uphumelele. Mthandeni foka amanqele, foka phosa kwenyathi ushishilisa. Umlando longaka usuwenzile. Oshona ngamaskandi. Uwenza imangaliso, uthandwa abantu. Wenza ama hit. Uswenka futhi waphusha ingezo from umgqumeni. Uthathe wena waze waphinda kashumi, waze wadlula ngisho ibhova ngokuphusha ingezo nokuqhakambisa obubhinqa bethu. Wenza izimangaliso, waba insizwa eyithobile phambi kwabethu omhlaba. Sekushintshe phi manje? Ngiyabuza nje, ushintshe phi Mthongo? Mthongo usuyahlanya yini? Mthongo ikhaya akasasebenzi. Hayi mina ngikhuluma nawe. Ngibona 20 missed calls uthi busy uyafona ufonela abantu udakelwa umsuno nje. Uyangidakelwa nje udakiwe nje. Wena xolisa esizweni, xolisa kimi, xolisa ngeqiniso, uxolisa emabhinqeni, ukuze umcimbi lo futhi ufike uyithobile kula mcimbi. Abalandeli bakhe abasondele emcimbini, kangelo abalandeli bonke abanye abasondele lapha, kodwa futhi wena iba neqiniso esekuthenini mina njengopresident wamabhinqa. Ayikho into ngangikho nje ngikhuluma ngawe mina. Ayikho into engakhuluma ngawe. Udinga lapho uzokudelela uzokhuluma ngamapipi abanye abantu esikhundleni wena sokuthi wena ube neqiniso to yourself, ube neqiniso ekuthenini ngempela wonile ngendaba yokuhlobongela laphana.